Bathuke bababaza abantu kwanyakaza social media yonke ngathi isilo samaZulu misizulu ebhonga bathi abantu nasi isilo sithuka enhlamba kanti lutho sikhuluma isiZulu nje kwaZulu ke isiZulu asitolikwa. Ongokudabuka eNigeria ohlala eMzansi eCape Town ukhalelwe ngamasongo akasigonyela kwangabantu abazalutho emva kokuba enze ihlanya ngemvunulo yakwaZulu. Uphakela umthakatho usasenenhlelo ezinzima kakhulu zokuthi athwalise uhulumeni wakuleli kanzima ikakhulukazi njengoba sibheke kuyena umhla ka4 kaNovember mangabe uhulumeni engalaleli izikhalo zabasemzansi. Oyisiboshwa odonse iminyakanyaka emajele akuleli asemzansi ubekhuluma nabafundi basemabangeni abaphansi bayala ngokungayiphathi kahle nemphumela yakhona. Kanti ongokudabuka eNigeria uSenzela uMathanda eJemiston njengoba exosha owesifazane wakuleli lasemzansi endaweni yokuhlala abahlala kuyona ngongemthetho illegal eviction. Sikubingelele mbukeli kweza namhlanje sikhona nqaphu nje bese siphinde sihlukana kodwa ke mbukelo zesi kwizona ihloko sikuphathele zona isithemba ukuthi izona ihloko ehamba phambili nokwezona izinto engathi ziyakuthinta njengesakhamuzi sasemzansi. Sibantu TV sikuphathele lezo kulesiqale khona sathi bathuke bababaza abantu kwanyakaza social media wonke ngathi isilo samaZulu misizulu sibhonga bathi abantu nasi isilo sithuka enhlamba kanti lutho isilo sikhuluma isiZulu nje. Bathusa ukuthi ke isilo lesi sikhulume saqoshamisa amagama eZulu njengosilo samaZulu kusemqoka ukuthi msikhuluma amagama siwamise njengoba enjalo ngoba isiZulu siqalwa khona lapha kwisilo okuyiyona Nkosi yakwaZulu kuyena umuntu njengesizwe sakaZulu kumele sibuke kuyena okuningi sifunde kuyena kokuningi noma ke ngingazi ukuthi njengamanje siyahambisana nekutheni ngabe njengesizwe samaZulu singabukela yini laphana kwinkulumo esekuphathele yona uthenga for 10 million ngiyikhokhile imali yakhona phelele 10 million imali yami sengixakwa ileli dladla kusedladleni lapho leli dladla because she's involved ayikho into yake yalunga emhlabeni ukhona umdolomba pha angazi nebhadi noma wachathwa ngesichitho lo ngisaba ngisho ungena ebhizinisini naye yonke into ayinayo fana ungabona abantu bamthuka kanjani kuma Facebook lo hey angithi iyo lento engikhuluma yokuchaga amadoda usethi Kaizer Chiefs yonke lonke usechaga amadoda kade kufika abafuthi hey akathi kumanga ngathi awukanti niyabona ay mina bengafunda ikhulu ungcoma sekhuluma nini she's out there without permission my permission but la mntwana ngozi mawumfati wendvodza uyacela angicela ukuyekuthini at least let your husband know ukuthi ngiyekuthini mase sikubona nje ukhanga nje angazi lesifebe besiyaphi mawuthu bamthanda the Zulus are not happy with her. Kufanele kube nelibandla labo make leleya labo yebo bondlunkulu lebafundzise sibondlunkulu ba behavior njalo lapha ekhaya kodwa yazi ukuthini amabandla njalo ungathi bathola le inkonzweni koShembe maye mina noShembe mina uShembe kimi uyamona uShembe unyazi isilima manje hey ngiyakwashembe uyabona nje kunendoda emshelayo kuthiwa uMasango lo uyazi uphi hey ngicela ubuye esontweni ngathi ufuna ukumkhwela lesontweni lalela ngomdedela inja ayihambe inja iyokhwela esontweni wakuthini ngiyophuma ngiyoflathela uyodungama lo akangazi akuvuka noma ngabe unomuntu onjani wangapha ngishane ngana ayingazi ngiyinkosi how did I become a king ngoba ngumthakathi ayizidishiye ucabanga ukuthi wonke lamadoda angaka eSouth Africa onke afuna uba izilo ayizidishiye ungalwa nami wena hey wekholo lenjaleni uset ngicela endini yami nginentombi yami lapha uncane endini lena anqenge ngcuza yakhe mina fa ayibe ngayidela umdolomo ayibe incane ngimpa imali wazi uthini
ngiyagcina uzombona uhluphe kanjani umfazi lo ngimfuna aphumile futhi la endlini yami la hamba ayibencane baye hamba emaqhubeni ayibencane ade ngibuza stupid question la uduka ngikwazi blale uyazi wenzeni lengane le baye kumanje kunento yakhayo lapho uyazi induna ziyangibu fika induna lapho bathi yini enzo umntwana sizula akhela yena baye emzini kaba yini lo ekhaya wena wothatha lezi itini zakho ubuye nazo emachobeni ngakubeka emachobeni nomsunu kanye omsunu entsha ayibencane baye futhi ngijwayela kabi wena awusiwe la wakhangela wena ayibencane baye akekho umuntu onomfazi la ngijwayela kabi wena mdolomba uzuhlala ngathi uinnocent kanti uyanuka fuck you usake ngifuna uhambile wazi uthini yona impilo engiyiphilayo ubusuku nemini le yemali ubusuku nemini kuphilwa into engizoyenza baye ngithemba ukuthi bengicuphile ubuza into yasuka awuthi ngihambe Mbukeli emva kwele short clip uqeda kuyibona ngabe sa representeka kahle yini lapha kwesilo sethu umisa izulu emva kwele clip uqeda kuyibona kukhona yini njengabantu basemzansi abaholwa isilo umisa izulu kakhulukazi lapha kwesizwe samaZulu kukhona yini singakufunda lapha na kwinkulumo yesilo mhlawumbe sithi wena uyindoda yomuzi wayo ngoba nalapha isilo besisesigodlweni khona lapha esikhona sibonga lade sibonga khona sikhuza sibabaza ngendlela sibabaze ngayo wena umuntu wesilisa wakwaZulu nawe kuthiwa kukhona okufundayo kwesilo njengokuphatha umuzi njengokuyiphatha ekhaya kukhona yini singakufunda laphana Mbukeli njengoba ngishilo ukuthi thina esizulu esikhothama kwesilo sethu umisa izulu kufanele sifunde kwesikubonayo kwesilo sethu umisa izulu ngabe isekhaya ngabe ukhuluma nomphakathi kodwa ke Mbukeli siyazi ukuthi imbono ijwayele ukuthi ingefani sicela ukuthi sizwe owakho umbono Mbukeli uma ngabe ubona le video clip ekade sikubonisa yona kanti ngokudabuka eNigeria uzinze emzansi endaweni yase Cape Town ukhalelwe ngamasongo sigonyela waboshwa nje kwangabantu abazolutho emva kokuba enze ivideo egqoke imvunulo yakwaZulu enza ihlaya ngemvunulo yakwaZulu kanti usibizela amabhadi okomuntu hlupha abantu ngesibhamu kanti usebizwa ukufa wayeshilo ke uMacingwane ngathi elwa nesihlava sokuthi imvunulo yakwaZulu ayingaqoki isinom kanjani ngoba ingcwele iyahlonishwa. Nigerian men mock South Africans after buying a Maybach worth over $500,000 in South Africa. Wait for the full Zulu outfit. I'm a hammer. Brand new Merc, no license, no registration. This car is going to be impounded. No, I don't want it back. I'm very sorry. I do not. What are you really trading in? You're trading in something. It's just not crypto. And other things as well. Eh? It's supposed to be a white BMW. We don't need to debate this with you. Put your phone down. Put your phone or put your phone down. No, this man. Uphakela umthakathi kubuke kusase nezinhlelo ezinzima kakhulu ezophinde zihlobane nomhla ka30 kaJulayi njengoba umhla ka30 kaJulayi kwaba usuku lengqophamlando lapho khona ugovernment athwala kanzima kakhona kakhulu yilapho khona ugovernment wasemzansi sambona eba active ngalendlela exakile njengamanje uphakela umthakathi usephinde waveza inkulumo yokuthi
namanje uhlelo lusaqhubeka njengoba esemkhankasweni wokulwa nabantu bakufika abalapha eMzansi ngongekho emthethweni ukuthi ababuyiselwe emazweni abo laba abanezitolo noma sebenamabhizinisi la nasebenza nje ama-activities illegal ukuthi bangaba nawo noma bangawenza lapha eMzansi. Ulisana nazo zonke lezo zinto phela umthakathi simbonile hamba nemarch njengamanje simbona emele ngaphansi kwe-organization yakhe ebizwa ngokuthi Ubuntsizwa noBuntsizwa Foundation eqhuba wona-ke odwa umkhankaso othi awufane nalo kade oqhuba esasebenza noma esawuqhuba ngaphansi kwegama lenhlangano i-March and March Organization. Njengamanje phela umthakathi uney'nhlelo futhi ezodala ukuthi uhulumeni wakuleli aphinde athwale kanzima njengoba uphakela umthakathi esebhizi nawo umkhankaso. Nabaningi abantu abasemsebenzini abangakwazi ukuba nathi kodwa abasitshelayo ukuthi hayi phakela sikhona lapha ubona ngani ubona ukuthi uma ufaka into enhle ku social media bonke abantu besukume nayo bekhombisa ukuyeseka nokuyithanda sibona ngalokho ukuthi bonke abantu bakhona kulento sesiyabona ukuthi iSouth Africa isiqala ukunderstandana ningayifaki ipolitiki ningayifaki ipolitiki niyawabona wonke lama ngagcwele lapha ezweni njengamanje ngegama likaphakela umthakathi ipolitiki ningayifaki nizibe nizohamba niyovota ngoba thina insizwa noMtsizwa Development Foundation ayixabene nohulumeni ayixabene nezikhulu zikahulumeni ayixabene iyohlangana nanoma ubani okufanele ihlangane naye iyochaza into esinganigarantela yona eyokuthi thina siyama entweni hayi namhlanje hamba uye ku Facebook wami uyobuka ukuthi zingaki izinto esazisho kudala 10 years ago sathi sizozenza sagcina singazenzanga ayikho into esikhulumayo sithi sizoyenza singeke siyenze sizodala amathuba emisebenzi awu1 million kusuka manje kuya ku31 December namhlanje oba ngikhuluma nani eBay kuqashwe 2000 wabantu ngoba abantu bokufika bahambile mawuya ku Facebook wethu uzoyibona sibheke ko 50,000 manje sizoyiletha idatha sizosho inkampani eqashile siyincome leyo nkampani sisho ukuthi iqasha abantu abangaka base South Africa sizoyipromote inkampani mahala siyipromothela ukuthi zithanda abantu base South Africa niyazi kubaluleke ngani inkampani iqasha abantu base South Africa ngoba kunomthetho okhuluma ngokuthi umuntu uqasha umuntu eSouth Africa ufuna umregister ebese khokha intela ebizwa ngokuthi pay as you earn leyo ntela iyona eholela ogogo iyona eholela izintandane iyona eholela abantu abakhubazekile iyona esiza inqwaba yabantu abadinga ama grants so ke uma ningahamba niye kwaSASSA manje uSASSA untshela iqiniso ukuthi uhafule almost 50,000 wama grants kulenyanga kaJune esiqedayo awuwakhokhanga 50,000 siyovala eManguza kulenyanga nje mase kuyilanga lokuhola igrant leyo sisabazela izingane sizoya eManguza siyovala khona ukuthi uSASSA ungabakhokhela abantu abasuka eMozambique ngoba kuphuma abantu baseMozambique inqwaba iphuma izohola igrant eManguza maqeda ibuyele ezweni lakubo nemali yase South Africa beyokwenza izinto zabo ngalo owethu umnotho uyafa ngapha manje ke kukhona ke inhlanga ezithile okungamaSulumane amaNdiya nabelungu abathile abanesu lokuwisa umnotho wase South Africa ngokuthi beqasha abantu bokufika bebaholele ngeimvilophi ngoba benzela ukuthi bengathexwa angani benzela ukuthi uhulumeni womuntu omnyama uyehluleka sithi siyavuma ke nathi akhona amaphutha kuhulumeni womuntu omnyama wenzana okupositive ukulekelela uhulumeni ingakho ke thina siyinsizwa nobunsizwa ngeke kusizwe thina simemeza umholi simthuka sithini abahola benze njani abalunge ngoba mayengalungi yonke lento esiyenzayo siyotshela nina ukuthi niyabona sibancenga isikhathi eside kanjani ningabavoteli ke ngoba bafuna ukusilalela uzoqhubeka kanjani uvotela umuntu ongafuni ukulalela sinonyaka no7 months manje sisebenza lo msebenzi njengamanje ke sesithi sinikeza uhulumeni ithuba lokuthi manje sesizoya enkampanini sifike sithi uhulumeni na inkampani umnikazi wakho uqasha abantu bofike sicela umbophe mayingambophi sibhala phansi siphinde siye kwenye siphinde so kosha uDecember siyiqedile lo 1 million jobs uzoqhamuka lapho uma kwasha uDecember laba abantu abaphethe lezi inkampani eziqasha abantu bokufika bengaboshiwe uNovember 4 abezo no mana musungifakazela uyabona
sizothatha isinqumo ngomhla ka4 November ukuthi senzani ngawo. Asizu kumsabisa thina uhulumeni. Sithi akasilalele manje ukhetho lungakafiki. Akasilalele manje uhulumeni ukhetho lungakafiki ngoba uma sekubheka okhethweni sizosho ukuthi akwenzeke kanjani. Uma bengafuni ukusilalela. So ke sicela ukuthi ke nani mase nizokhetha amakhansela. Niyababona abantu abalwela umphakathi musana ukuthatha umuntu ngobe weqembu lakho ebe yisibozi uma sikahle ukuthi kumanje uthatha imali emakwerekwereni mase kufanele kubekwe ikhansela senibeka umuntu odevele entshontsha uzonisiza ngani lo muntu bukana abantu abalwela umphakathi nivumelane niphikisane kodwa nivumelane ngokuthi cha ekusebenzeni angimthandi impela kodwa ekusebenzeni uyasebenza simbonile enza u1 no2 no3 akekho umuntu oqashwe ngenayo experience musana ukufaka abantu ebukhanseleni ngoba nibathanda akasikhombisa umuntu uthi adenzani ngaphambi ukuthi angene ebukhanseleni iphelile indaba yokuthathwa uvobe kube indawo yokugugela leyana akusindawo yokugugela leyana umuntu nje athi ngoba sehlulwe impilo bese athi uyogugela ebukhanseleni phelile ke leyo nto leyo abantu abasha abasukume bephile and ngicela nina abantu abadala uzele ingane umuntu omdala uzele ingane yiba nonembeza fisela ingane ukuthi aziye phambili mina nje yami impilo ingomuntu omusha kuphela mina ngingajabula nje South Africa ngisiphathe umuntu oneminyaka u24 abe upresident wethu ngakujabula lokho ngoba ingani sizomgada thina singabathi sibadala ngithi umsebenzi wethu ukugada la yini lese parliament ekuthiwa umuntu omusha una 65 umuntu ogada into yabantu abasha una 65 ukhona umuntu osenephupho lokuthi kuzokwenzeka 35 years na 65 yabo asibuyiseni iqiniso kuyo yonke into esiyenzayo hlanganani bantu bakithi abamnyama yekani le nonsense abantu amapedi amatsonga amavenda abesuthu nazo zonke lezi ezinye izizwe yekani ukutetema yekani ukutetema lokhu nithi hayi amazulu akuthi ubani ongenza lento ubani onikele ngempilo yakhe akona amazulu akusithine esinikele ngeimpilo zethu njoba nilibelethe amazulu kwayi into engathi shu asingene ndawonye sime ngandawonye nifunde kumazulu nifunde ukuthi isibindi siyaqhunga uyabona mangabe kunesihlahla esinameva uyabona manginesihlahla esinameva usubonta yikho indlela yokuhamba uvala amehlo ufaka ikhanda uphume ngale ngaphesheya abantu ke bese bekhulumile ngophalo umthakathi basho lokho yana lokho abasho ukuthi uphakela umthakathi kukhona sephumbathiswe kona lento yokuthi xoshwa abantu bokufika into esiphelile singasa indawo noma ingasezoya ndawo esiphelele isikhathi ngomhla ka29 zakwakhulunywa kwaqedwa wanikwa imvalomlomo ayikho enye into esisingayilindela ngophalo umthakathi kodwa nje amasimbona eyisosha elihola abanye amasosha eqhuba wona umkhankaso ngaphansi kwegama lenhlangano yakhe Insizwa Nobonsizwa Foundation. Uma sibela phambili mbukela siphathele lapho insizwa edonzwa iminyakanyaka ejele emva kokuthi iyenze isenzo esizokuphula umthetho lapha eMzansi yabulala umuntu emva kokuba ifunde yagogoda kodwa njengamanje iyadonza ejele ayiqasheki njengamanje sibona iyokhuluma nabafundi basemabangeni aphansi ukuthi kuyogcina kunjani yimuphi imphumela yokungaziphathi kahle nongafuni ukulalela nje ebayala abafundi abasebancane ethi yena oyisibonelo songenzi kahle nongasiphathi kahle nokuthi aphambane nengalo yomthetho mhlawumbe nawe embukelo ngaso ufunda okubili nokuthathu ngoba ingalo yomthetho ayikhethi ishaya kophambana nayo kuphela ilapho ke engenelela khona ingalo yomthetho mhlawumbe niyayazi la ngizomphendula ke nina ngezi engithi qonqonqo ngena sanibona yebo sinjani isikole Okay, angambi ke ngihamba noAyanda la uAyanda Shis. So azizwaneni phela wafethu. Azizwaneni ngeke kulunge mangizokhuluma ukhuluma yabo. Nekuhleka sihlenge hot. Okay wafethu. Mina ngangifunda uBetrick Mbelebele ngangifundisa lo wami uthisha wami lesimncane. Ngaboshwa ngifunda uBetrick. Ngiboshelwa ngaboshelwa imed
ngagwetshwa 7 years ngaspenda 3 years 6 months ejele uyabo lo nto leyo akuyona into right le ngizoshare istory sami nani because nani angifisi ukuthi niyithole kulesimo lesengayithola kusona kumina. So ngaboshwa ngifunda umatric yabona la iqala ukonakala khona lento le niyazazi ukuthi niphuma emakhaya kanjani niyawazi ama background lena kanjani awafani uyabo lo nto le 70% wethu la siphuma emakhaya ngekho right abazali abasokolayo. So iqala lana ke le ndaba uyazazi uphuma ku background engekho right uyaboshwa wenza icala la ungalaleli ungabalaleli othisha bakho bebekutshela ungabalaleli abazali bakho bebekutshela bese kwenzakalani uyaboshwa mawuboshwa lapha yana uhulumeni afika kuneza ummeli wamahala. Ummeli wamahala kanandaba na uzobhala usuku lakhe lapha uzokubona 5 minutes before icala lakho okusho ukuthini lo okusho ukuthi ayikho into enzoyikhuluma esile lapho wena uyacwila uyahamba ngaphakathi uyaboshwa yabo lo nto le mawufika lapha ejele ufika lapha ejele udlala abanye abafana yabo lo nto le ejele kuyagwazwana whether ushaya inombolo noma uyishaya inombolo kodwa usethubeni lokuthi ugwazeke ngisho ungasejele uzoyiphatha kahle unaka indaba zakho kodwa ekugcineni labantu bese befuna ukudlulisa umyalezo bazogwaza wena yabo lo nto le noma sekuthiwa usagwazanga akhona abantu ekuthiwa stability lapha amaphoyisi lapha ukuthi manje angikwazi ukusebenzisa ivalka kodwa manje sangasebenzisa ihlanga cha ngifuna bayizi lapha okay yazi kuthiwa lapha la maphoyisa amangena awuwezwa ngishesha ukhi fanele sithi hey lala phansi msulu kanyongo siwasukuma thwalana awazi ukuthi kumele wenzeni ukhumula ubenqunu yayibo lonto le kusho ukuthi wena sebekudehumanize usayena umuntu ukhumnyulo ubenqunu mawukhulisa ubenqunu hamba kuthelwa amanzi la hambe niyolaliswa la sothi lento enzoshawula yena yenziwe umuntu oyedwa yayibona anikwazi la nokumkhipha because mawumkhipha ubaba uyahamba ijele liyavalwa la nizosala nabo labantu labadile nawe so sho ukuthi kumele uyithathe zonke lezo inhlungu selwa amanzi la thatha into echokayo la ifakwe la ngizoshaya irobot one way nonke ayisemathi siyathola uyabona ungitshela uma ngicabanga le impilo yomuntu le first time ngiye esibhedlela ngiphathele umkhuhlane ngifica omunye umfethu lapha yana mangimfica lo mfethu engimfica lapha yana ejele uzolanda ama results akhe ama results eHIV after 3 months lo mfethu wathi efika la ejele warashwa isinye isiboshwa masimrepa lesibopha lo mfethu lo manje ngiyufika ejele negative mase fika la ngaphakathi ejele ufika uthola ingculazi kanti eyiphethe kahle ngendlela ade eyiphethe angimazi ade eyiphethe kanjani kodwa mesho sathi eyiphethe kahle yayibona lento le ufika kephi la ejele ufika unegative mase fika la ureshwa isibosho after 3 months uzothola ukuthi unengculazi cela ungitshela impilo le no mawucabanga ukugebenga kuzokusiza ngani sinani thina yayibona lento le toqala uhulumeni azokunikeza uzofika ukuthi criminal record bese criminal record uthi ngeke usamsebenzele uhulumeni wena nenkampani ezinkulu usho ukuthi ngeke usayisebenzele uyayibona lonto le uthi ngivale ngiyoba umageza ke ngami ngiyobhestira ngidrive taxi uyayibona lonto le bathi uyafika lapha afika uhulumeni lapha enkantolo nabakuphucila ingolo lePDP ngeke ukwazi udrive imoto ethola abantu shothi awusakwazi kuba umageza into engadingisha umatric uyayibona lonto le okay uthi ngami ngozama la ngoba noma kade egate ke noma kanjani uyayibona lonto le uhulumeni wena ngakuphucila ungelo lesibhamu wena shothi ngakuyithola lento ibizwa uSyria angazi ngicabanga ukuthi uSyria uyabona lonto le shothi wena you are doomed for the rest of your life wena there chances zawo ukuthi mina ngizoba umahlalela koze kube ufa uyayibona lonto le awuntshela impilo le no ngizokwenzani iyona into enifunayo le no mina ngizoyibeka la yabo nje bangila ngizozendlala ngizozenza iexample ukuthi nibone because nami nginengane engangani uyayibona lonto le ngizozenza iexample nibone ngami uyayibona lonto le I graduated aphume ejele ngafika ngashaya umatric mina ngabona ejele ukuthi kanti ingqondo nginayo uyayibona lonto le akitshela akuphaso sibanibani hayi laba yabona indaba la uyayibona lonto le ngathi ngifika ejele sengibona ukuthi inkinga zingiqalile ishaya depression izingiyeke ngizace phinde ngikhuluphala uyayibona lonto le
ayikho into engizweni ngijamelene nendonga ngenza into eyodwa usuku nemini iroutine yami iyafana uyabo le nto le ngahamba ngayo esigele fika esigele ngaphasa with flying colors nami nginayo ingqondo bengitshele ikhanda lami alinalutho uyabo le nto le ngaphasa ngaphuma mangiceda laphana ngaqhubeka futhi ngahamba ngayo lokhunjeni ngayo e-university ngafunda e-DUT ngagraduate ku-media and language uyabo le nto le kodwa manje awu nanguthisha ngicela ngishabisayo sivala laphana ke kuwa ukufika obuya eNigeria lawa olokufika exhaphaza walapha eMzansi ongwesifazane la emkhipha khona endaweni ahlala kuyo losifazane ngokungemthetho ngenhlanhla sinabantu abalelwa izwe laseMzansi ngendlela emangalisayo ngendlela eyisimanga kakhulu esingabafanisa ngomama uWinnie Mandela esikhathini lapho besalwela inkululeko yabantu baseMzansi ngekhathi ze-apartheid. Njengamanje sinabantu abafana noJacinta Zinhle Mangobese Zuma bese ke sikhuluma ngomama kuyena ongenelele lelo daba lapho khona owaseNigeria ehlukumeza owakulela seMzansi emkhipha endlini yakhe endlini abahlala kuyo emkhipha ngokuthi athi uyamxohla shuthi wenza lento ethiwa eviction. Kanti ke lento ayenzayo kukhona lapho ihamba hambe khona iphambane nomthetho sibize ngokuthi illegal eviction. Kuningi ke ongale kodwa ke imbukela ke sikuthatha sikubeke. Hello, sir. How are you? I'm very blessed. Thank you for asking. My name is Thabile Sibego. I am a president of Ilizwe Nathi, a political party in South Africa. We are here because apparently the tenants who are residing here has been abused by this gentleman who happens to be a Nigerian nation. Initially, he claimed that the property was his, and subsequent to that, he changes that the property is not his, it belongs to you. Now, on those basis, we would love to see you, and further to that, we want to definitely see that you are the owner of the property. I do believe that you understand we've got a crisis in South Africa where many Nigerian nations have hijacked our properties, and by virtue we are recovering our properties. We are talking now. My guy is working for me. He's a legal, documented person in this country. Okay? Your friend or whoever she is for you is not paying a rent. Alright? Which is a problem. You cannot reside in a property and not pay your rent. Under circumstances, her reasons are justified. She was under the impression that this gentleman, who happens to be a Nigerian nation, is the owner of the property. And subsequently, things have changed, and now you are said to be the owner. Now, I think the best that we can do. But he had made those claims. None that we have seen, but he made the claims. Yeah, he made the claims. Now we know that we've got the crisis. Yes. Now you're making the claims that you are the property owner. May I ask your name? No, you may not. May I know what's your name? Your full names? No, you may not. Can we meet you? Can we meet up with you? We cannot meet up with you. Your person, whatever she is on you, I don't know what she is. She pays the rent, or she can take herself and go live where she doesn't have to pay rent. I'm not a political party, I'm a business person. Yeah, but we need the assurance. We need the assurance, number one. We need to know if this guy is truly the owner of this property. Yes, we need to know that he's truly the owner of the property. This is the I showed her today. This is one calling back. It's there. It's not me. I told her before. Hello? I'm working as lots of agents. Okay, I'm gonna make a phone call now, and then we'll have fun. You're gonna make a phone call and we'll have fun? Yes. Or what do you mean by that?
watch and see. All right, okay, we'll be waiting then to see the fund. If that is a threat, let us wait for the fund that which he's saying he's going to bring. We need to know definitely if he's the owner of this property. Now, this property brings us to the attention of this property to further conduct an investigation to be certain. Yes. In spite of the fact that he's white, we know that there are many white who are also co-criminals in these properties. And here in Germiston, there are a lot of white people who are involved in property hijackings. And what do? They mostly take the properties and they hand over to Nigerian nations. I've got many records of such things that are happening. So what we need to do now, we need that assurance that he is the owner of this property by virtue that you are managing this property and you are not even considering the laws. You are violating the rights of these people. South Africa has the laws that are specific. You can't just chase a person out just by not paying rent 1 month. If you are a legal person in South Africa, you must observe the laws. This person deserves. Sibonga ke mbukeli bekuyilezo nje esiphathele zona namhlanje. Sithembe ukuthi babukeli bethu siphathane kahle lesingaphathana ngakhona kahle sicela ukuthi ubhale kuma comment section ukuze sizokwazi ukuthi si improve lapha nalapha la khona sisaleka khona ngoba siyazi ukuthi awukho 100% assurance yokuthi everything was done perfectly. Ukhona lapho khona ekuzoshoda khona ngoba we are not programmed kulento esiyenzayo kodwa siyenza nje manually, siyenza ngokusebenza, siyenza ngokuzikhandla. Sibonge ke mbukeli wethu ngasekhaya.